Sanibonani, ngithemba ukuthi niyaphila. Uyabona nje njengamanje u-August inyanga esikuyo. Kule nyanga esikuyo izobulandelwa uSeptember okuwumandulo. Okusho ukuthi si-approach isama noma ngithi kuzongena ihlobo. So kukhona into ezokwenzeka emzimbeni yethu njengabantu abanomoya noma ngithi abembathwa amadlozi. Ziningi izinto eseyizokwenzeka kufana noma kuzongena ubusika. Uyabona nje ngeyikhathi around April ikhona into noma ngithi i-shift eyenzekayo emzimbeni wethu lezokwenzeka njengamanje abantu abaningi abangayibona. Kunabantu manje asebezoqala phansi futhi begule kakhulu emzimbeni. Uma begula amaphupho futhi ehlangahlangana ngendlela eyisimanga bengawabona amaphupho ngendlela eyisimanga. Noma nje emzimbeni ezizwe ukuthi manje khona into emzimbeni engayi-understand kahle ngoba kushintsha isizini manje kungena enye isizini entsha enendlela yayo noma ngithi nenqubo yakhona ekumele uyenze wena as umuntu onedlozi ukuze amadlozi akho akwazi ukuthi ehlale esebenzisana nawe, akwazi ukuthi ehlale ekhuluma nawe ngaso sonke isikhathi ngoba amadlozi ebusika nehlobo awafani, avela ngendlela ezingafani, kuphama amadlozi angafani, ayashintsha zonke ley'khathi. Ingakho sesigqugquzela ukuthi uma ngabe qala kungena ihlobo kungena ukushisa, kuqala kushisa kakhulu, amanye amadlozi emzimbeni wakho aqala vilaphe ebese yalala. So kuyaye bese kurequire ukuthi wena it's either wenzela something ewutshwala noma mhlawumbe uyawahlabela bese uyawagidela. Ingakho ngihlale ngithi uma ungoma uyagida bese uyawagidela. Uma uwagidela lawo madlozi akwazi ukuthi aphakame ebusika. Ingakho kuyaye kube khona abantu abaningi abakhala ebusika bethi hey, ngifuna ukuyothwasa manje mina yabona idlozi lithi ngiyothwasa kanti akusile idlozi, umoya weyishingishane. So ngilike kutheni njengoba kushintsha isizini nje kuzongena isama, ayithi ngena ubunolwazi ukuthi yini kumele uyenze mhlambe ukunceda amadlozi akho ukuthi exhumane nawo ngaso sonke isikhathi ukuthi futhi akwazi ukuthi ekulekelele. Uma kuphoqa ukuthi uhambe entabeni kumele uhambe entabeni futhi isikhathi esikahle kakhulu ihlobo sokuthi uhambe uyolala entabeni, uthandaze overnight, hayi ukulala ekushalo uyothandaza overnight entabeni. Hamba amanzi ngendlela eyisimanga sekuzongena ukushisa, asihambeni amanzi kakhulu singawayeki. Nasebusika futhi ayadingeka sekuwukuthi nje ningabantu abagolozayo phela, kodwa-ke sizothini sengilike kutheni njengoba kushintsha isizini asike senzeni izinto ngezinye indlela. Uma wadlulesile ukuzama ukusukuma uhambe uyofuna usizo, ufuna uncedo. Amaphupho akho uma ngabe ehlangahlangene ongawaboni kahle, yabona njengala ekhaya sinaso isiswasho sesithunywa sokuhlambulula actually esinceda kakhulu nasemaphusheni. Uma ukuthi amaphupho akho awacaciseli noma awaboni kahle, okwaziyo ukuthi usithole usisebenzise uphalaze ngaso bese uyabona ukuthi la emzimbeni wakho ayikho into ezohlukanisa, because into ebalulekile ukuthi sifuna ukuthi kuhlukanise emzimbeni wakho ukuthi nawe uma usubuka into zakho ubona ukuthi okay, into zami kumele manje zibhekile noma kumele ngize ukuthi into-ke isizathu esizokwenza ukuthi amaphupho akho njengamanje njengoba kuzoshintsha isizini ehlangahlangane kakhulu ngendlela eyisimanga ongawaboni wakhohlwa ubona ngathi uphupha into eningi esikhathi ingoba la madlozi la emzimbeni ayashintshana. So ngalesikhathi ashintshana akuvele ukuthi nje kuthule bese kuthi cha, ayashintshana, ayaphambana. Leli lithi likhuluma libe libhekele, elinye lithi likhuluma libe libhekele. So lokho kwenza ukuthi engakhulumi inkulumo eyodwa, akhulume iy'nkulumo ezahlukene bese uma ifika kuwe zifika ngazithi ziba ningi kuwe zide ugcine nawe zikudide. So asisukumeni bafowethu, asihambeni siyofuna usizo. Uma unenyanga ekulaphayo hambe kuleyo nyanga ubuke, it's either kunephupho ufuna ukulibheka elikuneza umhlahlandlela noma unaphupho ufuna ukwazi ukuthi indlela ibhekaphi njengamanje yini omele uyenze, cela inyanga yakho incede. Uyabona nje thina nabanye njengoba kuzongena nje uSeptember siye eThekwini olwandle enhlambuluko sathi masiyikhanda sayibeka ngoSeptember ngoba ngangibuka sona lesi sikhathi sokuthi ngalesi sikhathi izinto zisuke ziguquka. Umandulo kusuke kwandulela izinto ezintsha ngokekhalenda-ke yesintu omandulo inyanga yokugcina onyakeni. Ingakho ngeyi-24 zikaSeptember siyaye sithi unyaka omusha mase kudlula i-24 kuya ngale kithi. Singayibuki le khalenda yesingisi sibone indalo ngoba sisuke sishintsha unyaka. So kwandulela izinto ezintsha emzimbeni womuntu. Uma ngabe siyomhlambulula sisuke simhlambulule ukuthi akube khona ushintsho, kube khona izinto ezintsha empilweni yakhe, angangeni onyakeni omusha engahlambulukanga. Before nje thina sihlukanisa lo nyaka lo wale khalenda esayinikwa owendlebe yekhanyilanga, le yethu ngeyi-24 zikaSeptember isuke iguquka. Siqala unyaka omusha kwandulela izinto siyaye sifisa ukuthi empilweni yakho kwandulela izinto ezintsha, kube noshintsho konke okufisayo bese kuyabonakala. So ngila kuthemba mfowethu, hambani enyangeni enilaphayo.
inamba ka-WhatsApp ithi 065 659 1974 065 659 1974. Ku-Facebook ipage lithi The Journey of Awakening. Sithandazeni bafowethu, singakuye ukuthandaza, siphahle, sihambe siyothandaza ey'ntabeni emanzini ukuze uNkulunkulu esincede siphe ukukhanya. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngathi ngaphila nje.